Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namhlanje sizobheka iphupho ngumuntu ongasekho ethetha. Leliphupho livame ukubika izinkinga ezingabangela ukuthetha. Kuyenzeka uphuphe umuntu ongasekho ekuthethisa noma uphuphe umuntu ongasekho ethethisa umuntu osaphila. Ake siqaleke ngokubheka uma ngabe uphupha umuntu ongasekho ethethisa wena. Ingabe kusho ukuthini ke lokho? Lokhu ke kuyaye kubangwe izimo zakho zokuphila. Mhlawumbe khona izinto ongazenzi kahle empilweni yakho okumele uzilungise njengoba uthethiswa nje. Leli phupho liyaye livele njengesixwayiso sokuthi kumele ushintshe ukwenza kwakho okungenjalo kukhulu okuzokulandela. Noma uzoba namabhadi. Kubalulekile ukulalela amaphupho ethu. Senze kusenesikhathi. Sigweme izinkinga esingazibangela zona ezimpilweni zethu. Ake sibheke lapho uphupha khona umuntu ongasekho ethethisa Ophilayo. Uma ngabe abantu obaphuphayo uyabazi, lokhu ke kusuke kuwumlayezo othunywayo wona ukuba udlulise kuloyo mndeni. Ngoba ke lokhu kungasho ukuthi lo osuke ethethiswa ephusheni uyena osuke kufanele aqondise izindlela zakhe. Njengoba ethethiswa nje, kungakhomba ukuthi ukhona la akangenzi khona kahle ekuphileni kwakhe, noma kukhona ukungaziphathi kahle akwenzayo, okuzogcina ke futhi kumfake ebungozini obukhulu. Kungaphinda ke futhi kuveze ukuthi kukhona isimo esingesihle esenzeka kulowo mndeni. Noma kungakhomba ukuthi kunezinkinga ezinkulu umndeni odinga ukuba uzilungise. Ngoba okungenjalo kuzoba khona ubunguzi obukhulu umndeni ongase ubhekane nabo. Okanye futhi kungenzeka ukuthi umndeni usenkingeni noma usebungozini. Ngakho ke kubalulekile ukuthi uma uphupha umuntu ongasekho ethethisa umuntu ophilayo, ulidlulise kuloyo mndeni lelo phupho. Ngoba ukwenza kwakho kanjalo kubonisa ukulalela nokuthi ke kungenzeka ukuthi usindise umndeni engozini ongase ubhekane nayo. Siyabonga, nisale kahle.